Umdlali wasesiswini weKaizer Chiefs waSanele Vilelabai ucabange ngoshintsho olukhulu alwenzile kusukela afudukele eNatureland ngemva kokuchitha wonke umsebenzi wakhe wokuqala kwiCape Town Spurs lapha athuthukiswa khona. uVilelabai ufike kulezi ingqungquthi zaseSoweto ekuqaleni kwesizini yamanje. Nakuba abadlali abaningi bevama ukubhekana nobunzima bokusuka emaqenjini amancane baye endaweni eqinile yeqembu elikhulu, lo mgadlo semusha uthi lolu shintsho lumsize kakhulu kubakhule. Lo mdlali wasesiswini uPaul ukuthi ukujoyina iklabhu yobukhulu obunje kumphoqa ukuthi aguquke abe ngumuntu ongcono futhi onesimilo. Uncome isimo esinengcindezi enkulu eklabhini ngokumsiza ukuthi aqinise ukugxila kwakhe ngaphakathi nangaphandle kwenkundla. Ngokusho kwalo mdlali, ukushintshwa akuzange kube nomthelele ekusebenzeni kwakhe njengomdlali webhola lezinyawo kuphela, kodwa kuphinde kwalungisa yonke indlela yakhe yokuphila nokuziphatha kwakhe. Ingxenye ebalulekile yokujwayela kwakhe kube ukuqonda ukuthi ukudlalela iqembu elikhulu kudinga ukuzidela okuningi. Uchaze ukuthi impilo yakhe entsha idinga ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwezinto okufanele azenze nalezo kungafanele azenze ngaphandle kwekhono lakhe ukuze agcine izinga lakhe eliphezulu. Lokhu kuzibophezela kumenza ukuthi ahlale ethobekile nangaphezulu kodumo nokunaka okuningi okuhambisana nokumela leli qembu. Egcineni, lokhu kuhamba kube yiphuzu elihle kakhulu kulo wayengumdlali ovelele weSpurs. Ugcizelela ukuthi lokho okulindelwe iqembu kuye kumfundisa ukuthi agxile emigqomeni yakhe futhi agweme iziphazamiso ezivamise ukuwisa abadlali abanekhono. uVilelabai lolu shintsho lungaphezulu nje kokwenyuka ezingeni lomsebenzi wakhe, kodwa uhambo oluguqula impilo yakhe nolulolonge isimilo sakhe nendlela abuka ngayo ezemidlalo.